Lapha emculweni kaMaskandi sinabantu esibabiza ngamaqhawe ethu abahamba ngey'moto ezinhle futhi ey'bizayo abanye babo. Njengoba behamba iy'moto ezinhle kangaka kuyasijabulisa thina abalandeli ukubona ukuthi impumelelo yabo ibabeke kuphi ne-support yethu futhi ibenzisane ekugcineni okuhle. Kunevidiyo engifisa ukuthi ibonwe yiwo wonke umuntu oyibhinca namaqhawe ethu, kakhulukazi laba abahamba ngey'moto nalaba abangenazo bengayibuka futhi le vidiyo ukuze mase benazo iy'moto bazi ukuthi kunezimo ey'nje zokubanjwa inkunzi. Nayi tip ezokusiza ukuthi bangakuhijack kalula imoto yakho. Ngoba labantu abahijack imoto abasafuna ukuntshontsha imoto mhlamba intshontsho imile ungekho noma bayintshontshulele, cha. Ngoba uma wenze njalo fanele baphule iwindi angithi ukuze bakwazi ukungena ngaphakathi noma banqamule ihandle ukuze bekwazi ukuyigqekeza imoto. Baphinde babefika ngaphakathi futhi benze iplan ukuthi bahlanganise izintambo baqhaqe i-dashboard khona izoduma. Abasafuna ukwenza lokho umsebenzi. Mase beyintshontshile kanjalo kusafanele bayokhanda iwindi, bayokhanda ihandle, bakhanda i-dashboard futhi. Bafuna ukuyithatha kuwe nesikhiye sayo. Iclean njalo ingana scratch. Nayi into abayenzayo. Mhlawumbe mawupakile e-mall noma upake e-shopping center noma upake noma kuphi nje. Bafike bekhipha i-number plate asithi upake mhlawumbe e-tuck shop uzothenga something. Wapaka wabheka i-tuck shop. Bona bafike bekhipha i-number plate lesemuva. Uphume wena e-tuck shop angithi angawuye emuva uzela ngaphambili ufike uyangena emotweni awuboni i-number plate emuva ayikho. Bakulandele mhlawumbe mawuzogibela u-freeway bawuthanda kabi ku-freeway ngoba bayazi ku-freeway ngisho iy'moto azimi vele ku-freeway wonke umuntu uyadlula. So nina manimile bebhizi ngawe bayazi ukuthi angeke ulithole usizo. Even amaphoyisa nganidlula nimile mhlawumbe bazotshela iy'moto zenu zifile khona kune-problem azodlula njenganathi. Bese manigibela ku-freeway bakujahe baze bakufice bakushayela ihood pap uthi uyabheka hayi bathi i-number plate yakho awuyabona i-number plate yami nawe uyabona nawe wangisiza umuntu bese ngilahla i-number plate uyaphuma uthi uyopaka eceleni bakulandele bathi mawupaka nje bakutshela hase siyasebenza ke manje bayithatha imoto yakho kanjalo nje. Babebonisa i-number plate nawe ukufica ekhanda ukuthi uzibuze ukuthi lo muntu lona i-number plate yami iwile imoto yami ihamba wama yena wangicoshela wangijaha wazi wangifica futhi. Yabona ukufica konke lokho mazoba nje inkunzi umqondo ngathi uyama uvela ubona ukuthi awuyangisize. Mabengenzanga kanjalo kiwu freeway bawuthanda kabi angithi sebewona le moto abayifunayo yiyo lo hamba ngayo. Mhlawumbe uzofika kudlula i-Ford Ranger i-wild track ithi ikushayela ihood ithi papa umbheke akubonisa something esondweni lasemuva. Hayi usitshela ukuthi okay shoot khona into errong ayibona yadlula. Kudlula ama seconds ambalwa qhamukile i-Land Rover mhlawumbe i-Evoque i-driver nayo intombazane ke ithi nayo ithi papa ihood mayikudlula uthi ambheke akubonisa esondweni naye lasemuva. Hayi uzubona ukuthi mhlawumbe isondweni lami line problem. Mhlawumbe ube nokuthi hayi ngizoyi-check egarage. Kudlula ama seconds ambalwa futhi qhamuke NP 200 naye ithi papa uthi ambheke akubonisa esondweni. Awugcina ubona ukuthi hayi manje shoot isondweni lami linenkinga. Ufune ke manje ukupaka eceleni ufuna ukuthi uyi-check ukuthi yini linamoya noma kwenzakalani. Kanti khona esemuva nje lezi kudlula khona esemuva lekulandelayo nje. Ilinde khona ukuthi mabekutshela laba bekutshela bayazana bonke labantu wena wazi ubona ngathi nje it's random cars. Bayazana. Mawuqala nje upaka eceleni ifike le ipaka emva kwakho bakutshela hase siyasebenza ke manje. Kanjalo nje imoto yakho khona. Yabo. Bazokushaya komqondo labantu laba. Mabengenzanga kanjalo ngoba leso ngathi besiyekile ke leso ukuthi badlule bebaningi. Ngiyabona ukuthi babalekela ukushare ngoba basuke besebenze bebaningi kakhulu. Mase bethathile imoto yakho kusamele beshare bonke ngoba nalo oqala odlulile nayo ukiyo le deal. Bonke laba badlule ngemoto bakushayela amahuthi bakule deal. Manje sebenza something nge-2 liter e-cold drink e-empty. Angazi bayisticker kanjani lapha esondweni la ngemuva. Angazi bayinamathisela kanjani bayifasa ngane esondweni la ngemuva. Ngoba le nto lena mabeyifasile iqala ukwenza umsindo. Mawu drive 100 km/h yaphezulu. Mawusahamba la endleleni encane nje la emarobotini o60 80 ayibanga umsindo. Bayifasa le esondweni emuva kumadgard. Hayi uya drive akithule mawuqala ugibela u-freeway ngoba ngisho ukuthi u-freeway bayawuthanda ngoba bayazi usizo lincane ku-freeway. Luncane kakhulu usizo ngalithola. Manimile nje ku-freeway abantu bayadlule bacathi mhlambe niyazana imoto zeni khona efile khona ezodonso. Mawuqala ugibele ku-freeway ubamba u100 noma 120 iyaqala le 2 liter cold drink iba ngumsindo ke manje. Esondweni. Hayi nawe uyabona man khonto wrong ngemoto uyama.
kanti lokhu bekulandelile bona from la bayistike khona lento le kade ubhake khona lokhu bekulandelile mawuma bamala eduze kwakho bayayithatha futhi imoto yakho kanjalo nje yabo enyeke ES4 abayenza lana ke phakathi emini ke la phakathi kwabantu bengaboni nabantu nje nanokuthi ubanjwe inkunzi becabanga ukuthi hayi okunye nje bengakusizi futhi yazi la robotini mawumile bayafika la emva kwakho umuntu asondela afika ukuthi gu akushayise ngemuva ngemoto yakhe kancane nje futhi hayi kakhulu abayimosha bafuna ukuyokhanda ibhampa phela bayoyithengisa injalo leso scratch masoba khona scratch mabekushayisa afika kushayisa emuva ukuthi gu kancane robotini yabo manga umuntu ekushayisa kanjalo kurobotini uthi uyabheka kwimiro uyabona lo muntu lona ungishayisile yazi kwenzakalani uyophuma imoto yakhe iduma uyishiya uvule ngisho isivalo uyobheka la emuva akushayise khona ushayisa nganani naye hlamba ngithi uhamba nabangani bakhe ke yena bazokubamba inkunzi behla hlambe bonke emotweni behle bonke emotweni babeze ngathi bazobheka ukuthi hawu imoto yakhe ilimelanga kanani yabona usathi uyabuza ukuthi hawu manje mfethu usimile ungishayiselani naye ngathi uzobheka athi umngane wakho omunye abedlulayo ngene emotweni yakhe athi uyishiya ngayikhili uyishiya uyivule uyivule isivalo yena mhlawumbe uthola ugqoke ijacket ethize isibhama kasiphethe ngesandla uvula ijacket kanje akubonisa ukuthi asiyasebenza manje sicela usebenzisane nathi ngene emotweni yethu ungene emotweni yabo bayakuthatha lo ungene emotweni yakho bayadrive bayahamba bakusha kanjalo nje imoto yakhe sihambile and masebeze ke bakushaya ke ngalowo mqondo loyo noma nganoma muphi umqondo abasazozana ngoba vele balaba bahlakaniphile kumele wenze show to cooperate sebenzisana nabo kubhlungu ukukooperate ngoba bayakuthatha ngithi nawe mabethatha imoto yakho nawe bayakuthatha bakufake kule yabo le yakho abahamba nawo bayoqhaqha bekhipha ama tracker wena bahamba nawo bakusemabhanki emabhenki lapho bazofike bethi khuphula limit efonini yakho ba withdraw imali zakho mangabe sikufonela thina mhlambe sikwaziyo sithi yakuchecka bathi phendula ifoni kahle nje ubatshela usitshela ukuthi hayi no ngayi ngise right ngizobuya kuwe khona ngibhizi ngakho uphendule nje i-call kahle bafuna ama tracker laba strip imoto bafuna bazi bawathole ngapha laba bakukhuphulisa ama limit imali yakho bayikhipha yonke emabhenki qeda bakuthathela amafoni masebeqedile bangama tracker bakutshela hayi sengingamdedela umadodolo omuntu mawukho operate isikhathi esiningi ngempela bazokudedela uphila mawasebenzisane nabo nje isikhathi esiningi bazokudedela uphila bayokulahla esigangeni la bakulahla khona mazokulahla bekubophile mazokulahla unjalo uyothola lapho usizo ozoqhamuka uzocela ukuthi ukusize ngefoni yakho akufonise kuyikhano zama ukufonela abantu ke kodwa ke sehambile zonke into zakho but uko-operator kuyasiza ngoba bagcina bengakubulalanga isikhathi esiningi ngiyanazi nginesikhundla sokuthi nibambe ithiphu niyazibuza ukuthi lona information engaka uyithatha omunye uthi lo angazi nimbone shoot esemsebenzini usebenza phi silahlekelwa imoto kangaka ngiyanazi phela nina umuntu uthi uyanisiza ngamathiphu ejikebe umsolo kulungileke ngisoleni kodwa bazonibamba makuthi anithathi lamathiphu lawo